Hayi njalo ngenza thona. Kodwa mafika usana. Yabona ngesinye isikhathi okuyihlale hlale nje abantu. Yonke inhlobo yabantu. Sazodla inyama namhlanje, agcina lenyama. Ya, hamba nomakhosi bami ke namhlanje. Izathi sizoyithinta le ndaba. Alright. Ake sikhuluma indaba yeGobongo. Kade ngangiyikhuluma, kade ngangithinta. Ulidla kanjani iGobongo ongazange ulikhonjiswe abantu bakini? Alright. Yohlezi sisho lento. There's a physical and a non-physical communication. Right? Kuya ngokuthi mina ningobani niphuma kusiphi isigodi nisebenza kanjani. Lo mntwana wakuleso sigodi ulashwa kanjani. Ngangizwa ngithi igebengu ngade zazikhona emhlabeni. Dala, awubuza abantu bakini. Bazokutshela ngezigebengu ezazikhona emandulo ukuthi bawubani. Zonke bashi ibongo. Babenza izinto ngenhluzela. Bayenza izinto ngobuchule, ngobuhlakani. Ngangizwa ngithi alright. Asike sikhulume futhi ngalento engiphinde ngiyithinta futhi ngiyithuluke. Yabona ke bomakhosi. Masikhuluma ngesimo seGobongo elilapha isimo semimoya onayo. Ukuthi unendiki nendawo noma umuntu ohamba ngesimo sikamoya ohlukile asithi mhlawumbe unomndawo nje wa straight. Ngangizwa ngithini? Noma sithi unani ufuna into eshubile ehlula abantu abaningi. Omdliwa na ngiyangizwa ngithini? Ngoba na umndawo uwodwa we hawa uyabahlula abantu mfethu. Ngiyangizwa ngithini? Masingena kwizinto ezikanjalo. Ulidla kanjani iGobongo ongaliboniswanga? Ngoba phela isimo somuntu omnikazi womsebenzi kumele azeveze ukuthi yena ungubani kuwena. Ngiyangizwa ngithini? Akusiya wonke umuntu ombethe umuntu oyedwa. Ungeke ngalabo bacabanga ukuthi bazothatha isidalwa sakho bathi babafuna ukwakha into ewumoya asiyakhe into omoya. Ya sifuna lesa sidalwa lesa nani. Wey my babu. Hey awungeke lapho. Yabona lento iyasiveza. Umoya nomoya okanye imimoya nemimoya iyasiveza kumuntu. Kuya ngokuthi unani. Ebese bayakhombisa isimo sezinkamba ezizokwelapha. Ukuze mase kufika umuntu ozokwelapha ebese mase yimisa kumele ayimise ngale ndlela wena oyiboniswe ngayo ukuthi ubone ngephupho okanye kube isibonakaliso okanye uzwe umuntu ekuxoxela endlebeni udaba okanye bakuthathile bakuyisa kuleso simo wabona umuntu ayimisa leyo nto njengoba kuyena indlela kumele ayimise ngayo. Uyangizwa ngithini makhosi? Inkosi yami. Manje ke makhosi nakhona ingakho ezinye zezinto manje umuntu ayiforsa ethi uyalishaya leGobongo livele limbuke. Ngoba abantu bakini kumele bakutshele ukuthi uhlobo luni leGobongo emele ulihle. Ebese kuba khona isimo semthetho oyilandelayo nemigomo nemibandela omele uyilandele ukuze ikwazi lento ukuthi ihlanze. Ebese iyakhuluma nawe uma kuyinto esesigodini sangakini. Aya siyeke le sisiye kude kakhulu. Nithini nina madoda? Hayi. Ngikhathi sekuright manje. Hayi kwanele. Sizwe sokukhanya injalo madoda ejiki ke message.